Ngiyawuyeka umsebenzi, cela ubuye ngize kuwe mina, ngiyawuyeka umsebenzi. Ngiyawuyeka umsebenzi. Yebo, unjani? Ngabe kunjani isonto lethu? Beluluhle kakhulu wena. Yazi manje ngoba vele ayikho izinto esikhamba. Mama, bekunjani esikolweni njengoba bekubhalwa nje? Hawu, mina ngisayi lapho. Why? Hayi, sesiqedile ukubhala. Eyazi. Yini khona kurani? Mama, awu mama, ngoba namhlanje uyangidala nguwe. Hayibo. Ncedi. Mina ngizomsiza. Sebenze njani manje ngalo mfana? Uvele wawa. Oh. Sacela ukubuza sisi. Ngabe uyini naye lo mfana? Uyindoda yami. Yo. Yo. Ngicela ungiphathise siye naye laphaya endaweni yami. Wangithanda waphela, nalento ngisazona nazo zophela. Empilweni ngisifundisa umama, ukuze nalento nazo zophela. Thando, Awuthando, uthando njani? awuthando. Bophelo ha bo sa le monate, sa lore se- Yo. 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 Inozungu omazi. Yo. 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 Uwe nje hlezi ngibona ngomama hayi inkinga yakho ukuthi lokho angane kwenze njani umtshele nje zami lwami uzokwazi ukuthi maybe ngisize lapho ngike ngithi wena ongikhuluma nawe la ngidinga khona khona sidinga khona yinini ngikhuluma nawe. Phela ingani ngiyasho zami lwami ukuthi ngitshele uzokwazi ukuyenza into ofuna ukuthi ngiyenze. Kwesinye isikhathi kuyingozi nawe lokho ukuthi thina singozulu noma nje kuyikhohlwa ukuthi sona amavaka thina. Kodwa zami lwami sengayenzani manje awuhlala igabeni ngenze njani uzokusiza. Mangikhuluma nawe ngikhuluma ngomuntu uzokwazi ukukusiza uzuzayo. Wasuhamba manje kwenze njani angisho sakhuluma mina lapho. Ulinde ngikhuluma nawe. Siyobonana. Awu baba. Baba. Yo. Bantu abadala khulumani nami, bantu abadala khulumani nami. Bantu abadala bonisani lo mfana indlela, bantu abadala. Cela ningathathi lo mfana, bantu abadala. Yo. Nimboniseni indlela ukuthi ubhuti wakho ukuphi. Yo. Khulumani nami bantu abadala, khulumani nami. Khulumani nami bantu abadala, khulumani nami. Bani indlela. Ukuze naye azobona ubhuti wakhe lo mzibayo emaphupheni. Yo. Sanibona, sanibona. Yo. Yo. Sebakubonisile indlela. Yebo, sebangibonisile. Yela-ke mfana. Seselude uhambo kumele siluhambe. Asambe khona manje. Uthando lwami lwethala silala lophila emhlabeni. Silophila emhlabeni. Dali ngiyakuyeka umsebenzi. Dali ubuye ngize kuwe mina ngiyakuyeka umsebenzi. Ngikhumbula mina. Dali ngiyakuyeka. Eish. Hawu hayi. Kuyabhora la emakhaya uthi ngifonele ubafo ngapha ngimuzi ukuthi unjani impilo. Hey. Singimuzi. uNkulunkulu emuhle njalo. Yeah, sure boy, hamba. Akuseyimi nje yami lona mfethu hayi. Bese ngifike mfethu lapho mfethu ngimgcine nini mfethu. Ah wena ntwana hayi suvele wasilahla nje mfethu asisakwazi. Hayi ngizofika ntwana khululeka nje manje manje nje. Hey. Hayi ngapha hayi. Khamba kabi ngapha ntwana. Hayi khamba kabi ngempela. Ya hayi intsha yami eish. Asobona ngawe ntwana eyi. Ngizoze ngiyakuzwa mfethu ungitshele phela mawusushayisa. Ya boy hayi. Sobona ngawe ntwana. Correct. Yebo bafana benu. Siyabonga ukuthi umfana uphephile. Yey! Yo! Yenzani? Ozungu, onyama kayishe. Bantu abadala bengizoxolisa lana ukuthi ubhuti ngeke ngamsiba. Basangidinga. Ngithi nani boZungu, boManzini, ngiyaxolisa ngakho konke esekwenzekile. Ngithi ngiyaxolisa ukuniphoxa ngokuthi ngizoshiya umfowethu enkingeni. Phakamani. OManzini. Onyama kayishe. Sisaxolisa ngakho konke. Kusuke kwenzeka. Athembisa ukuthi ngisoze ngakushiya futhi. Athembisa ukuthi soze nami ngakushiya. Soze ngakuphoqa nami abantu abadala. Sisaxolisa ngakho konke sokwenzekile. NgoZulu. Ngethemba ukuthi nani khona nizokwazi ukusixolela ngakho konke esesikwenzile sinobaba. Jabulile ukubona and ngiyabonga usangibona phela kade yagcinana darling. Jabulile ukubona phela kade yagcinana. Bafana bami, abaphansi bajabulile ngomsebenzi wanamhlanje. Bambani, bambanani izandla. Manzini. Usingwayo. Siyabonga ukuthi kuhambe kahle emanzini. Laba bafana benu la. Cha nikhulumeni ke bafana. OManzini. Onyama kayishe. Ebesisazobonga lana ukuthi ubhuti ubuyile ekhaya ephephile. Mina futhi bengisacela ukuxolisa ukuthi ubhuti ngile ngamziba ngayinkathi engidinga. Mina boZungu, boManzini, ngisacela ukubonga kakhulu konke esekwenzekile ukusindisa impilo yami futhi ngiyaxolisa ngakho konke esengikwenzile ukuthi kugcine sekwenzeke izinto ekungamelanga zenzeke. Hayi gogo, sibonge usizo lwakho. Sibonge kakhulu. Hayi cha ningabonga. Abaphansi bangiphile lo msebenzi ukuthi ngisize abantu. Semakudeni lami isithongo lami bengisemakudeni ma semakudeni lami isithongo lami lathi ngibuyele ekhaya buyele ekhaya siyangidinga ingane zami lathi ngibuyele ekhaya madoda buyele ekhaya. Yazi nje ubafu sakabuyile lapha ekhaya. And khona nesangoma lesi bengikutshela ngaso. Sike samthola lapha emanzini. Abuye ekhaya ephephile nje. Into engijabulisayo ukuthi nje ubhuti wami nje ubuyile nje e-right. Hayi at least maya kuyophela nalezi zinto lezi zamaphupho yani nani. Umuntu alale nje kahle nje. Amara ngishilo ngathi banethemba futhi mangabe uyaphila nizomthola. Ya ngoba nje umuntu nje ubeselahle nalo ithemba nje ukuthi ah, angeke aphile nje yabo. Hayi kuhle intente. Eh majita sisaselapho kesani ngifonele ubani lapha. Ufonele ubani? Ile ntwana uMlondi mfethu. Oh, Eh, Mlondi. ya, le Hey, yasendlini. nothi ithini Ithi manje? isazosisheka le. Hawu, izoza nini manje ngabe? Hayi ithi ayazi ndoda izobuya izo December so. Hayi. Hayi mayibuya ngoba Hayi ithi kuyathuleka. kuyabheda ngathi hayi emakhaya. Ngiyayisola le ntwana isaba iy'nkomo. Eyi madoda. Yini bafo? Hhayi lutho nje manje yini. Yazi madoda. Ngifuna ukuzama indlela yemali. Ngingayenza kanjani imali madoda? Sithi ngishayeke fast fast. Yazi mina bengicabanga ikhawashi kodwa ikhawashi ifune nje i-place nje yabona njengalaphaya ikhona nje lapha ithi ikhawashi funeka iy'ndawo ezikanje kodwa nje indawo esingayithola ukuthi nje siyenze amanzi izinto ezikanjalo izofuna imali futhi. Eyi ndoda. Ngiyazi manje. Because futhi lesibani sama-block one. Sokuthengisa ama-drugs manje sasenzani manje? Noma siyayifuna i-drug dealer isiningi lesibani sisiphushe manje. Nithini nina bafowethu? Eyi mina. mfana ngingakho option, isister lami likhala ngakho endlini bahlukumeza. Asikhamba mina ntanga nginayo option. Uthini? Yazi kusho ukuthi manje ntwana yami khona le yasemzini yabo. Le ekibo bebethengisa leyo shandisi. Kusho ukuthi manje ngamtshela ukuthi angisaplayele angihlanganisele labantu laba bakhona. Bese samkhokhela thina yabo. Masimkhokhela kanjalo sayenza le mali sayenza. Bamnandi nje happy family. Kodwa manje phela khumbule ukuthi kumele ingajampi. Emele ingajampi vele. Ayisijabulise. Yazi lento lesoyishaya nje kanjani? Maybe maka soyithengisela thina or sothumela abantu. Ya inkinga ilapho emadoda. Sophuma kahle kahle, sophuma kulo layini wethu, siyaphuma la, sithengisa kule kasi lethu majita. Sithengisa kwelinye ikasi elikude kunelethu, vele abasazi nangamagama. And futhi-ke into esizoyenza madoda masihamba la, asifiki sothengisa mase kuba mnyama kanje ngey'khathi. Sothola-ke iy'ntwana lapho ezizosiphushela le mpahla yethu. Hhayi yenza imali. Ya izosenzela imali manje, kunokuthi sihlale kanje manje sinethezeke. Siyavumelana ngiphakathi. Siyavumelana ngani manje? Nami ngiphakathi nje. Hhayi, owalezi phakathi. Manje ngizohlanganisa le yasemzini and then sayenza le. Kumele sivule ne-group WhatsApp yethu sixhumane kahle. Mali yakini ndoda. Ngiyayithemba. Hello. Ngiyaphila unjani? Uyaphi? Ngize kuwe vele yabo. Ngihlangana nawe ngamasikhathi. Asambe sihlale efonini. Mina bengithi ngiyo-check uNonasi but hhayi asimyeke namhlanje. Angibonanga namhlanje sitata. Wangigcina nini uSiphesihle? Cha uSiphesihle ngimgcine the time. Size sonke laphaya nakuNolwazi noSiphesihle nawe. Oh, lapha yadlala ingekho. Hey, naye engathi sinaye siyomlanda. Mina ngiyasaba ukuthi Why usabukekile? Ah, ngiyasaba. Anyways, kunjani esikolweni? Alright. Uma ucabanga uzophasa noma? Ngizophasa. Ngizithembile phela. Awudlali ukophepha size sokushaya ngcima. Hhayi ngeke. Ngiyacela. Oh, uyazincengisa manje. Ebuhlungu ne. Nje ukuhamba kanje nje sincokole nje sihleke nje kube mnandi. Hhayi sagcina kudala. Manje nje bese ngilahle nethemba lokuthi hhayi angaya kusiphinde kuwe. Bese nginje ngilahle ithemba ukuthi hhayi angeke ngisakuthole. Like hhayi ngiyajabula ukuthi usukhona manje. Hhayi khululeka kujabula nami, hhayi kodwa ithemba akumelanga uze ulilahle yabo, kulo mhlaba esiphila kuwo. Hhayi ithemba, phela thina uyazi nawe ukuthi hhayi thina singoZungu, singoManzini. Nkosi. Ya. Nkosi. Manje awusho khona le ntombi lo wamshiya lana. Konje ubani igama lakhe? Obani? Le ntombi yakho manje owayishiya. Engayishiya. Hhayi mina. Lo man, ish. Sengikhohliwe yazi. Ufikile la emalini azokufuna. Yazi. Maye mina ngicabanga ukuthi kuzoba right ukuthi uyomngane. Yakazobani leyo ntombi okhuluma ngayo? Ngisho lo man that time uzohamba. Ukhumbula that time uzohamba. Ya kade ngiyazi njengoba ngathi. If kuyafikwa ngizoshona khona. Kodwa kuyena uboss lo, uyena ngaphathi mina ngingasho kodwa ngathi uyena. Sikutshele uma sijike kuye. But if kuyawinwa sonqoba khona. Phela mina ngidela kufa. Ngidela kufa. Foza yami. Wena lo. Boss, sakufuna sakufuna. Khana manje sokuthola boss. Unini sakufuna? Akuningi esekwenzekile. Boss monguphi boss? Cishe ngapha. Ubani oyenze lo msangano? Abanye nje abafana nje. Kuzomele sibathole boss kanjani? Akumele basifunde sifunde. Ungakabatholi. Phumula khona. Salute. Sebenzisa usebenza. Sibafune sibathole. Yebo boss. Ngiyangezwa. Kodwa okungijabulisa ukuthi hambile naye ongifuna ngibheka zange ngimthole kodwa naye Nkosi sifikile. Yebo boss. It's time to change the game. Basho njalo ngesiNgisi. Yebo boss. Sengingasukuma. Na na na. Yebo.